Hey yo, what's up YouTube? This is Senzo Wasani TV back with another video. Yes sir. New Yes. content bafethu siphethe neguest vandag. Lungza the rockstar. Makangazi na yini. Guitarist. Guitarist ngiyabona, yeah. Uzongishela igitara ngomlomo. Yeah. Either way. So bafethu, welcome to the first episode of Senzo Wasani podcast. So ama-topic Damn. abaya sizobona ukuthi siringa ngani. Angazi amachita. Mina basically bengizokubuza ngeguitar manje yabona. So Unfortunately. kind of have to change it up. Yeah. Switch it up. Asangibuza ngeguitar. Yeah. Do musical shit. Cool. Alright, Yeah. let's see. Dana, how did it happen? Kuru tlanga guitar. How did it happen? Kuru ulawa kuba a What guitarist. inspired that basically, yeah. So should I answer in English or any language? Any language. Do you, my Nangizivena. guy? Na- Do you? nangizivena. Wasani. Asinandaba. Ngikotamba gitara, awuri nendo. Ngifuna ngamanda. Amanda. Okay, so basically Uyifuna ngamandla. Yeah, ngifuna ngamanda. So yeah, what happened is that like I fell in love with the instrument because like it's an instrument a creative sound without any electricity because I started on acoustic. So ngifundisa ukuthi music kahle you don't need to be connected. Music is just it, you know. It can happen where there's no connection. You're not in the connection, you know what I mean? Yeah, straight up. So, yeah. That's dope. That's And another thing people didn't know about it too. We used to do music together. Yes, sir. At Yeah. least. Do music Eclipse. together at Eclipse. What Yo, happened? wama-track wakhona, What you happened? can find them By valid. by valid. Thing is Yeah. too asifanga for too long. Yeah. Akhona ku SoundCloud. Yes, sir. Yeah, Yeah. SoundCloud. Go check SoundCloud. Check them out on SoundCloud. It's me, Midnight Crisis, Longza, William Tiger, and Man Bass and Sofaki- Hellboy. So fake Yeah. link. I'm told. So fagi link Si in the five. Magase description. si 3. See, 3. Then there were For 3. fun, Then there were 3. Today see Migos. Yeah. As always. Enye Yeah. into bengifuna ukuyibuza bafethu ukuthi ngifuna siringe ngejeni content creation. Yes. Ukuthi injani ijeni ye-content creation and the things you need to avoid and the things you need to do when you want to succeed in content creation. Angithola. I siyakuzwa nje yami. Let's see. Afedi wana ne experience ebhaya. Uqaleni Zonke sinayo. uqaleni. I mean, as long as I can remember. I feel like the day I was born, the sengiqalile nje. It was like Genesis nje, yeah. Bamzala phethe guitar. I was like, I yo, have to perform. I have to perform, I straight. have to like play music, I have to do music. So yeah. It started when it began, kahle. I went in the beginning. So, In the beginning. Yeah. Genesis type vibe. Yeah, so you know. I mean, dog. Thing is, I started like posting YouTube 7 years ago. Imagine, but low, angithathanga serious. But then when I started my own shit, that's when I saw, damn, eganye. But then YouTube, even I started that far until TikTok, obviously. Yeah. Then if now me being Kenya, cause once yabo. Ngathi kunale demoni njalo maso succeed ali. Yangithola lang stop baba, I can't proceed. Banjalo 2 years yonke ngo TikTok. Like I'm stuck on one shit, but then at least there's progress now, you know. Just into ngayisho, never give up cause Yeah, want to stop poster. Into ngibonile mina ku lento yami ukuthi once I stop posting bese ngathola the followers I got when I was posting yangithola like frequently, but like yabona so nje mawuloku poster everything yazikhulela, people come mabakuncanywa batshela abangani babo nani nizotshela abangani benu. So yeah, that's it for me. For me, I didn't even start as a content creator. Yo.
Man, I started as a rapper, dog. Yeah, music. Yeah, Shit. somewhere around 2015, 2016. That's when I started recording my own shit. Mara. Go high school. Yeah. Also, it's a high school. Or you in? Yeah, bekaneng saqale high school like grade 8. Yeah. But uputa mungitshela story ukuthi when I was a kid, when I was like 2 years old, somewhere there. Okay, my brother is also a rapper, so into abayenza bathi bebangifundisa ingoma, ngirecord ama chorus. So for me, I started when I was 2 years old, bro. Yeah. Straight up. So from then creativity from two. From then, Baba started recording. I even learned how to produce music. How to mix, master. So figure it. Yeah, so ya master ngapi? Whoa. Sure. Yeah, itsheli long. Uzifake angakafiki. Mara sekafikile no. Mangihlangana naye sihlangane in grade 10. Yeah. Then wangitshela ukuthi ushaya ama beat. Then I was like, hey bro, man, I'm a rapper, let's go to your house and record. We did that. Saza sa recorder. We didn't even finish the song. It was it's danger. So from then we continued doing our shit. Same time ngihlangana no Tiger, ngihlangane no Lungza bengihlale eKaslaki. Bengihlale eKaslaki but bengingahlali naye bese ngikho. Yeah. But when ngihlangana no Tiger siskater, I started chilling no Lungza. Found out ukuthi now ya rapper. Same thing. Now ya skater, so Eclipse yaqala lapho. We started recording stuff, making beats. Sahlangana namagents abo busy bass. Yo, that was the weirdest meetup. It was a long journey. Because leze out bekumele record esinyekho kanti kahle leze out zize kulungza zicele studio time. Kahle. Yeah. Thina safika nje. Because we're friends obviously. So Safika. Mina mangifika ngidlala ibeats ucabanga ukuthi ngizoyenzani. yabo. Avela ukhipha umezwa Boy. So yeah, abafethu ijourney yona it wasn't easy because ngiyabona ngiqale nini. It's been a long time. Then kwafika isikhathi where we started making videos, starting shooting short clips, short videos, short music videos, stuff like that. Start looking at content, YouTube. Mina YouTube angicala long ago. Probably I have 2 years or 3 years on YouTube. Yeah. Then this year we had this channel, this idea. Why not create lento man? Siyenzela nini phela? Senza WhatsApp. Yeah, senza WhatsApp. So the mafia. What's up, mafethu? Naye uzositshela ijeni yakhe. Oh yeah. Yes sir. What's up people? Hello people. Hello. Bafethu figure snow the mafia. Nyamazi. We don't have to say much. Hey, first going the whole. Yeah. Know the whole. Amara. Irai. Asimenzele space lo muntu bafethu. Ufuma. Akangene naye. Okay, asele emuva ke. Mele siyemuva. Asele emuva. Yeah. Yeah, umfake la. Wena thake yemuva. Reverse. Oh yeah. I'm happy to be back, guys.
Direct now sounded good. So yeah. It's just us. I'm trying my chance. Oh yeah. It's podcast day. Podcast day. So bafethu uqedele story sami. Uqedele story sami. Now Snow. Bekaqamba mangathini. Hayi. Izwa lama. Now khona ngithi kule story siyasichubeka. Now Snow must record abafethu bekakhona. When we started this shit. Yeah, now Snow, he's the person owazi ingoma zethu zonke nama lyrics wonke. Yeah. Wonke akekho omunye umuntu besides thina uSnow ozazi. Yeah. So manifuna ukwazi ama lyrics ngicela nibuze uSnow mina ngiziyeni. Genius lyrics. Lyricalist. Yabo. Even when we started our channel senza kwasani TV, you know, nani niyazi. He's there on the first video. He's been there from day one, baba. Day one, nani niyazi. So now Snow mela share story sakhe. Kahle kahle mfethu i-question ukuthi ufike kanjani ukuthi ushaye i-content creation njalo. What inspired you? And the people le athile yena ukuthi asiqaleni YouTube asiqale content nama video phone yami 5 years ago le athile ukuthi asiqaleni YouTube namanje akayiqali YouTube le out ene video one ekhona nje sekhitshiwe yabona so thile he came with the channel idea ikhona guys ikhona just nje ngithi ngifocus kulento ngifocus kuyo mangiqeda senza abafede awusitshele lapho your journey my guy. So mina bafethu icale ngento kanje bafethu lendaba qale ngokuthi vele le YouTube channel kumele sishayeni yabo but kuze sifike la kuningi bafethu skela sisebenzanga Forex ayisebenzanga Hollywood ayisebenzanga Zama zonke boy. Akuvula i-channel nelisebenze i-channel story sami lesi manje uku-channel boy. Manje ngu-channel and you guys will help us push in guys. Road 2. You all have to subscribe, watch, like and everything guys. Please bafethu. Siniphethe bafethu. Nisitshele kwasani. Yini izinto enifuna ukuzibona, what you wanna see like. So bafethu nathi we are willing to support any content creator if ufuna sikufollow comment lapho. Comment bafethu if you want us to watch your videos, react on your videos. Follow. If you are not following us, naze check ifolo tafamba moye follow for full. How? Niyazi bafethu. So asibona wena ngifuna ukucaba actually everyone think them. Mawuqala music, what's the first thing that comes in your head? Like beat meaning that beat, yeah, well, I make beats, but like you knows how they keep usho ukuthi manje ingoma like what ngicala ngani? Yeah, what comes to you? Ngicala ngani? Yeah. Do you start with the beat? I start with the lyric or you start with what? Mamela mina ngitshela ukuthi ingoma yenziwa kanjani from start to finish. Uzoqeda uzopost. So the first thing it depends ukuthi i-beat lenzwe yimi or not. So let's say lenzwe yimi. Okay. The first thing I would do is make the beat. Make sure ukuthi beat limnandi. Slaps. Yeah. That's one thing ebengibhayizisa ngisaqala. I used to record my beat in abetayo. And then it doesn't sound if beat la beta bro ish hard ingoma yakho seyiwela anginandaba ukuthi urap ama-bars kanjani if beat lakho liyabheda now we are better straight. So after the beat bafethu what I do is I sit ngilmamele for a long time until I can get ama-lyrics engizowafaka like just so you do it manually like uvele hop on the mic or you take a book phone you write ngizobe nginento yokubhala but the first thing angithi I have to find out the idea of the whole song. Yes sir. So ngizomamela i-beat I have to find something relatable to the beat yangithola then ngithola one sentence
ezoba yiyo ingoma for that's how I take it. So Leo sentence Leo izoba chorus. You put chorus, find words that rhyme, make more sentences. You start with the hook. Start with the hook. Okay. Always, bro, you have to start with the hook, because if ngaqala ngama verse, now I have to write a verse. I have to write a hook ehambelana ne verse. And the little verse lizobe likanje ngoba lizobe lingana direction. So since I start with the chorus, now I know how the whole song mele ngikhulume ngani for the whole song. Then after a hook ngibhala ama lyrics. After the I mean I'm a verse instead of lyrics. I'm a verse ngibhala ama verse. Then after writing, it's a recording. But go and notice how amanye ama verse awahambelani nje ne chorus. Mfethu Angithi kube kune sentence A1 ehambelana ne chorus bese ngiringa ngama beaches. Yeah, like uyangithola. Izinto ubuya nje kancane emthethweni. Uzothi hey, I'm in pain, my heart what better making money, bitches in. That's how it goes sometimes, but sometimes you can't stick to the like Master T. The topic. Master T. So ukuthi wena Master T. Anembali kumgedlela. Master T. He messes with you. Utavuka sibedlela. Like baba. Do you know Namajiji? So after writing process kuza recording. So recording bafethu kunzima. I can't teach you how to produce ngoba it's going to be a long process. It's a long process. How long like so for you ukuthi ukwazi ukuproduce, how long did it take you for a song? Like ukuthi ukwazi ukuthi okay, I know how to make a beat now. Like ukuzwa ukushaya beat. Ukuzwa ukushaya beat. How long like do you dog that in 2 years or yes, mara yazi into engitshela yona ne. It depends ngomuntu with dedication yakhe. If wena you are dedicated enough, you can learn how to make a beat in 1 week. Exactly. If ungahlala ku Fruity Loops like from 8 till 8 ulale mavuka yiyo bana ngiyakutshela. So mina ukenza beat dog, I wasn't more focused on that because I saw myself more as a rapper than a producer. That's why. So record track lakho, ul mixe, ul mastere. I can't explain what's that, but please go research. If it track lakho al mixwanga, al masterwanga, no matter how dope it is, it's bad, bro. Kak shit. Zero. Mix, master. Actually proper mixing, proper mastering, then ukren bafethu. So that's how you do it. Mawuqeda uyarelease. Release, promote. That's how I do it. I also lungizothengisa ama beat. Malini? Depends on the beat. Okay, yeah. Depends on the beat. Dope beat. Yeah. So mali work beat ngilipaya nge-shelling. Yeah, shelling liyaphuma. At least the profit. Ushaya ngama stock plugins. And kick yeah man bafethu night topic engifuna siringe. Hayi baba nonzazi dope dog so. Uzo. Bafethu. Yeah. Ngifuna ukubuza le question and integrate ukuthi uSnowy ufikile. It has pitches in it. Okay, before he start a question yakhe, let's take a break, we'll come back. So, yes sir. Okay, Fere bafethu ngifuna string ngama chair. Ne? Okay. Shish. Bheka. Eish. Just some views why yangakanani. Yes uzofuna sikhulume ngamache angijoli awujoli ngisingile uyajola awuthemba into angishadile hey ushadile hey bazokubuka kanjani ngingazi uyajola mani uyajola nomani
Cabiyenza ngathayika ayazi. Mention if ujala naye mention ama viewers. Ngijola no baby. Ngoba iyohlala permanent le yey. Yes. Makusala Bheka ntana mina bengifuna ukubuza bafethu ukuthi angiyazi ukuthi khona amajita afuna ama-cherry abhaya. So the question is mawufuna i-cherry mele uyeva mele uyenzeni? Bathi mina ngizonitshela the whole yakuthinda Bayisa online. That's hey yo, usabi chill. Ay. Uthinde abantu mina basabaye. Yeah, usama chill. Mina mlande straight umuntu umtshela straight ukuthi ngiyakufuna. Thank you. Ngiyambona. Yeah. Ngiyawurata. Ngiyakuthanda. Umtshela Straight to the point. Yeah. Ngiyangifaka noma ngiyakhipha manje. Ibhayisikili namavila ayi-2. Ibhayisikili namavila ayi-2. So fele bafethu for wena ukuthi ube ne-cherry uthole umntana umfunayo. You have to ukuthi ube ne-confident guys. Confident Ngokuqala uyakuphi ntwana? Nyakuye. Mfethu. Ngathi nyakuphi kanjani? Bheka nayi question. Location. Bheka. Ngasuka ngiyephathini ngiyofuna ama-cherry. Okay. Ngasuka ngesontweni ngiyofuna ama-cherry. Nakhona nasestradeni ngisho location wise which one is the best? Mawuphuma kini uyamthola. yami. Vele uvuka uthi namhlanje Mina ngivuka ngime ekhoneni. Ekhoneni kudlula abantwana abanzima kabi. Khona. Amaru uringiva. Khona. Bese kunabantwana like Tana mawungame ekhoneni. ekhoneni. Tana uyobona abantu ababhala kanjani. You. Na ungawani boy. Yo, isikhathi sesikela. Isikhathi sesikela. Ini? Mina ngithi nesikhathi sokuphuma esikela. Oh, nasi isikhathi esigreat. Depends on what you're looking for. Depends on what you're looking for. Hey, ndoda As long as you're over 16. Bona le ntshebe ingakanani senyohlukumeza umntana wesikole. Ningazoshashawa intshebe ina 18 lentwana. Nazazi lezi zidevelopa fast. So into kumele uyenze bafethu baye ekhoneni. Kumele lo mntana uyi-1 ukufundisa abayi-5. Mina ngithi landa lokuthusayo. Yeah. Yabona lo ozohlangana naye inhliziyo yakho ithi gigi. She's the one. Danko. She's the one. Landa yena. If you are afraid of rejection bafethu anyeke uzuyithola ichiri. Yeah, mfana ayikho. Never. Abo lezi zikhuluma ngoba zijwayele ukuthi asashele. Thina abanye savuka sime ekhoneni simele bona abashare. Thank you baby nyaqoma. Angithola thina saqowa masana. Uke wame ekhoneni Asimbuzele uke wame ekhoneni ngakulobhudi. Washelwa amashira. Thing is yabo mawukanje awumani uvela uphume emele kube ivela kancane. Njani? Vela kancane. Ukuthi mawuphuma bayakugacela ulaphuma khona nyamlanda chomi. Uyistoko. Nyamlanda chomi. Make sure. Yeah, mina le. Mina Stoko samachini. reverse lento but either way nama ngibona lo ukuthi ayambolo ayashisa. Yeah. Angina choice nami. I have to man up and bega the shelling yami bang shela aside. Start shelling ngoba ayikho le ukuthi bakushela yazi ntana le ukuthi bakushela iyayenzeka file ne ngiya understand iyayenzeka. Mara yabona la desperate khona. Khohlwa. uyobalanda bonke. Khohlwa ngeke. Benayo melo hands. Angeke. Maka Melu hands mfana. do you Melu be atheist intwana melu be Lama rejection ayi. ama rejection maka uyabona ukuthi mawuya Bese bazirejecta lamanamba uhlala phansi. Yeah. That's the thing, yabo mawuya straight. Thathu uhlala phansi. Ucela ama number from ama-cherry ayi-20 uthola ayi-10 bese mawu-texta responda i5 abayi-5 bayaresponda Bese abayi2 ba engage abayi-2 bayajola Maka bajola. abayi-3 basingile Bajola nawe Steve.
But let's be friends. Let's at least one uzomthola. One kahle ukuthi namhlanje failure. Mara khona lezo ukuthi mfana landi cherry mfana bese bam reject a heartbreak ke kayiwani. Akaphinde. Afele boy akaphinde. Asaphinda share yo mfana yo. Hard my chance. Mara nani, this is for the chicks. Mafethu. Ayi. Ngicela niyekele ukusirejecta kabuhlungu. Nakukhipha kwezinye ikhathi. Ngiyacela. Ma these days basa rejecta ngizobenzani. Awunikeza inamba qeda mama text athi ayiphela lena akasaphenduli futhi. Baba, this is crazy. Kunama out makatha yoshela bathi hayi sis. Matata nathi ngaphela ngiqengi. Phela ngiqengi. Ngeke sifebe. Me as why vele kumele umthuke for rejection. Don't be that nigga. Don't be that nigga. Nabangafuna abakufuna. Exactly. Noma ungafuna amagwinya ufuna ipizza amagwinya akufusta akuthungi. Ngeke lokufosta. Pizza mangafuni idla amagwinya. Bana wona nawo ibekile. Mangayithola ipizza, udla amagwinya, uzoyiphanda ipizza next time uyangithola. And nenye into uzothola ungafana noTiger abafethu. Shange Stina le andoda le. Kade abantu beni bafethu. Yeka sebakhuluma ngokuthathelana amantombazana. I don't do that. Bathi uthola. I don't. Umuntu okumele umgade. Yilo oceda ukuyisho. Yabo lo oceda ukukhuluma leso statement sakhe. Yilo oceda ukuyisho. He's the main culprit. Uzama ukuntshela ukuthi hey Gadani into ayishoyo ukuthi yabona nje angifuni ukufaka igama lami nje. Gadani angazwa yathi uTiger. Tiger. So kahle. Gadani umbulelo. Udom son. Udom. Oh maningazi kahle. Igama lami main adlala iGoogle izongitshela. Hayi. Ukwaze laphi iGoogle ntana? Baba. Ufuna search manje. Google Maps. Bala William Tiger. William Tiger's real name. Yeah. Beg. Anye search nami njalo. Bega. Tada bazothi who is William Tiger? Ngitsofana ukusearch. Why tsofa ukusearch? Futhi mangathi his real age. Yakutshela Google angicapha baba. Hayi baba. Aw David. David. I didn't even out. William Tiger's real name David baba. David. Mara DJ David James Williams. David. DJ W. David. David like that king. How David Kidding. So I David. Davido. Ngitshela abantu ukuthi igama lakho David. Akayenzi kahle. Kanti ntwana. Ucawa Google. Le outside surely body mangizalo. Hayi uDavid wena ikindaba yakho. Ayikindaba yakho. Akunankinga. Defeat uGoliath. Yangithola akunankinga. Beka phansi uGoliath. Fana bekethi izothi no results. Ngizositshela kahle David. Now one day guys. Either way, le outside angazwa ifaka umbulelo nangu umuntu ekumele amosho uJune hayi umbulelo main name Junior Solo Ngiyabonisa phela uTiger uthi manje lento le iza kimi then nami ngiyayidlula. oh yayipass Basho wena. Hayi. Abafethu like we sticking on the topic such with like confidence aspana ngiyangithola ukwazi ukuba patient mana ungabi mebaceda ukukushanga bomb so uthi wena ngobusilenda hayi wena siduda bese ukusho like yabona lento le amelanga guys like intombazane make reject you don't accept ucekele phansi instead uvela ube like sharp uzozibuza ukuthi why angangilandeli lo muntu lona ngithola ezinye iziconsistent wena vele ubhekele How? uzobuye you will bounce back njaya
yo la ubuya Mara mina athi ngitshela ubuya something. ngamasimba Shela 10 a day. yezwa Sibona ukuthi ngeke uyithole ichip. uyabona ke ukuthi ubani Yabona wa-rejectwa ileyo 10 angazi. Angazi. amoyikhunga Washela 10. Washela amashera 10. Mbali. Bani Bafethu bazozibo no suicide. No suicide. athi yashona mfethu lapha yangazi dahlele building Cause of rejection. cause of umbali Mntana indiscriminate ngabiza umbali Ngaso ringela ichila. Let's pray yakhe izimbali. ngena apha kungachiyi Usathi Jesus. Akasathi Jesus. Hayi, cabanga last grade akufuna kube umbali. Ngaya ka hell. Yes. So, Jesu uzombona ezulwini athi wena kunokuthi uthi. ngibona ivideo enye out leya bafuna ukuyifaka ejele bayibambena ngehandcuff manje zama ukubaleka iyabaleka bese bayibambi memeza uJesus help me Jesus Last hope. Abo mangazi uyenze last option ongayenza njaya. Jesus Awuzokusave. ara vethu uNkulunkulu uyasebenza kamaphela thingintshela ivali Save. Sengihlalile for 10 years angena cherry wathole i1 bonisa ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ubona manje consistent every day sharing alahlali net abuye namafisha 20 maqeda respond at 10 nga engage at 2 beka no engage at 2 and then ngokuthi engage abantu abayi2 like ngithi engage at 2 bese ngithi ukutayeka yamthola. there's many fish in the sea man so for wena go fish kwenzakala kanti for wena ukuthi uthola umntwana wenza njani la Mina simple mfana uyakuya ubheke emehlweni mfana ubheke dead in the eyes ngitshela ukuthi mfethu ngiyakufuna. I want you. Fele bheka ikhamera njalo fele bheka ikhamera njalo kune cherry bukele lapha uyitshelela Bheka kanje uthi I want you. Angizuma ngicrenzuma ngapha phela ntwana. Uzume mo. Yeah. hayi uzekhatha Hayi no stress ngena boy. Bheka kanje ntwana ngitshela ukuthi I want you. and I need bafethu ulungizosingile ne Hayi baba ngikosingile ngiyadala ngisingile. Cherry athi I want you. Odinga someone lapha ya. Hayi baba ngidinga umuntu. Ngakutshela. namama Ngishayisa ngabantu. Relax. so wena Theka wenza njani ntwana Inama kangishilo mo. ushiri ukuthi umekhoneni umekhoneni mekhoneni uya mekhoneni bese awulandi athi Bakulanda mamla. okay mawulanda wenza uthi okay wena mulando uthini uthi Ngicela ngimshayela iZoom naye. sizomzuma nge-edit Okay. Sisibona. That's why ngisho nina ngisheli guys. Yangithole athi ngifaka ku sport you know. azi mina ngithini Baby. Aslan. another thing bafethu Slender never gets tired bafethu Slender man is bumping a Wena so ya deep wena. ungena Slender bafethu why Kuyabanda no. Dingeka isidudla into funeka imbudlumbudlu Khona. funeka imbudlumbudlu Sona imbudlumbudlu ebandayo ezwithini lena Sona imbudlumbudlu bese Slender shisa ukudlulisa le mbudlumbudlu yakho le thing is le ebheke the structure vele asali ukuthi Slenders yabo mabacoye kahle yabona bona ethi thina uzombatha ngibhejeje and no uzombatha ngesibhejeje Yo. kahle nje awu uthi so what's your type lo like tanonjani I'm type of my own self, but when I see, I know. yabo lento ama type yo emoshabani akunathi angeke uthole angeke mfana wenza umntana nochero mara mina thingintshela Obvious, now when you Ama-type definitely kusho ukuthi type if ever nye you won't fuck Obviously. show Not that- preference anga Yeah, preference. preference in akusi Because type it's something exists A preference in, spectrum. actually. Kuna la ubona na ukuthi ayilanye. Nala. nama moy fanfare Between, yeah. nama moy fanfare umntana lo zayo mase kada bona imishmesh nje igububu
Ikobobo. So tana ngingayibona ikubu na. Ndoda ifair mawuthi uzimele wasebona yabo. Ngaya ngiskate angithi nyamlanda lo mntana mangithi hello what yo kububu straight kububu fuck Thabe we type yabo une type njalo itype yakho ilo choko It's ama type ukuthi kuyabhala. Kanti type yami type A1 ngasho kanjalo mina ukuthi ama type ani like ngeke kune type A1 specific nah 100 like dead in there. Ayenze. Une compromise somewhere ukuthi so niyabona ke abantu abadla i-rice nepapa abashebe nge-chicken lickine ne-beef stew enani so yabona ngithi ama cheka different like bashe like in different ways yeah lokubona ukuthi beauty I've never seen hlanganisa izinto into engiyibala amantombazana combined mina ngicabanga ukudla mina sengireferela like emachini ukuthi there's different types different types different types of beauty it's water and oil basically marafeli yeah I can say something igububu bakuyigububu akuna ukuthi type kabani and then lo ozashanaye uya compromise kunabantu abaprefera awufoli under gububu ngabi igububu and then gububu nayo inama levels exactly moli kububu itsida melupake or something mafeli kwe kububu mele at least like felu kwe kububu now kububu beke na like you have when they vibe is distraction you need a distraction from the kububu yangithola if asikubona igububu sometimes at least uyabona ukuthi at least lona ngabheka ukuthi uyamvala yabona I'll deal with the matter uyamthola manje mawuyigububu sawuna ezi at least abushane sifuba samajita yo at least let's sharing at least out another thing guys into engizomtshela inamagububu load sharing icheri njayami beli Facebook ibe ne profile even the profile picture mara man thing Facebook kumele ibe ne profile yabona ucheko omuhle ubalekile wapage ucheko omuhle ubalekile ngeke ngibhayise beauty starts in the face ngeke ngibhayise not book like now utshola nengqondo Thola nengqondo. It's a mental state. Hayi lo. Yabona izinye ngitshela something. Kunalento le abantu. Ayithi exam ungathola nesikilo. Yeah. Angithola mental state. Mental state yesikilo khasana. Mamele ngike ngajola nayo. Mara mamele belifaka amazazi. I didn't know ukuthi isikilo until awakhipha amazazi. Bonga. Bayafaka makabe ngishaya isikilo muhle kusalayo. Mile ngimo find out ukuthi isikilo how to ungazishaya ngechele nganamazinyo. Yeah, because bengabheka amehlo masicabuza ngasibhala amehlo. Angithi mangicabuzwa uvala amehlo. So aboni ukuthi isikilo yebo mina ngishayela mzanya yakubheka. Ngicabanga ukuthi you see me now. Lena manga ngeke ijole igubu. Ngeke. Waza amagubu. That's why you should asigububu isikilo. Ukena kwajola She's nekubula. beautiful. That's the thing. Ngeke. Angiyajola nalo. Will compromise. Tena mina not necishe. Yeah, nami ngibambe icishe kuba igubu makabe yabo. Yazi bafike bathi love is blind. Uyafola kugubu. Yabona bathi love is blind. Yabona bathi love is blind. Into engisho ukuthi yabo love is blind. Ungamboni nokuthi lo muntu mubi until umhlukane nawo shit. Abarafethu ngithola nalento. Okuringa ivare mfana lela kububu belimnani. Intwana amagubu amnandi. Eyamnandi amagubu. Yabo mangisho ukuthi there's no time.
go for a kububu my time. It's a compromise. It's a compromise. Type yami. Baba ngangichoosisa ama-charity akhona yena ngeke ngimkhethe. Nakho nonke. Nayi. Okay, nithi nina noyithi angazi amagububu naba-compromise. Let's say you're allergic to igububu. Will compromise la kanjani allergic to something? No, allergic. I'm not typing it. Besides, my type. The thing is, fish. Marabe ithandi fish. Yabo le ingenela until aphume allergy. So igububu kusho ukuthi ungangalithandi oloku taster. Makama loku liyena. Ungathanda ungasaboni Soyathanda. So kuyi type yakho ayitsakusi type yami. Kusi type yami. Igububu. Asinte ngayishada. Into ngayismash. Into ngayishada. Uzokhetha abantwana babukele nje usaphuma. Isadlala bafethu. Gububu is the best. Mara ke asishonga ukuthi mangakhetha ke kugububu kuzophuma kanjani? Akuna kuphuma. Uma nikubambile. Promise umshado yabona. Bona bacheka abahle nabo mfana. Then ulidampa igububu leshayisiwe side qeda lithini? No. Abekho abantwana abafeba njengabantwana abahle. Hayi labo Sicela igububu loyal. Igububu lakupheka. Hayi baba. Umbulo loyal. Ntanazi ama-chira average ngathi yiwo afeba ukudlula abantu abanormal. Nana. Yebo. Hayi. Angakuyazi abashiski. Hlala endlini. Back to the topic. Mina. Umgaya lapha. Aseyiphelile vele. Silalanga nawe nosibuyisa. Uthi mina ngithini? Igububu lenzeni. Wena thaba uke wasishane gugu. Dog Hey vele. Vele. Uzwile le answer wena. Jayami. Shani kubu. Dank. Yazi. Lungza? Angazi makuyazi. Not even half gubu. Hayi. Lungza. azinto engayisho is Uyigubu. Naqishe. Yabona lokujola kwabantwana ukuthi like mawuhlangana kuphela like into enkulu the biggest thing you can do kumcabuza nje then angazi ifuthi akujola lokho Jolly. Makenye intwana For that age. Bengifuna For that age. For manje yabona for manje. Kusukujola. For that age hayi dating ebhaya leyo mfana. Yabona uma unganqabuza leyo cherry, wayonqabuza omunye uchithile. For that age. Ukuthi una 8 years akunandaba uthi akunandaba. Manje ngishayina ujolile. Hayi. Hayanga kude lo muntu bengimbona kayiwani. Manje i-relationship yenu leyo ukuthi unibona kayi-one side now. It means i-timetable yazi ukuthi once off. Ngafele manisho kanjani. When icheke mojola nayo guys. Mele nibe comfortable nikwazi ukuhamba nithi hayi cheke uzohamba ngizokuthola phambili. Mfethu. Ya ezinye izinto kumele nizibheke ne. Uhamba ngizokuthola phambili. Toxic. Akumelanga guys. Ayifuni. Ayifuneki ladies. Like once you feel ukuthi enye into ayifuni utshintsha ngazo amashow ayingakhi lapha ngisakufuni. Thina sokubukela sikureview ebadampa. So bafethu, have you ever all been in a toxic relationship? Not like a toxic bakushaye uzwe ukuthi ngiyashaya wala hayi ayikho toxic leyo nto ayikho toxic le toxicity angazi
abusive baba. Abusive relationship awukase toxic. Yeah, bafithi Toxic different. Mara like mntana yami like bakuhlukumeza ubona ukuthi ngiyahlukumeza. Aweke police station into. Hayi. Angangase bese ngibuzela nini. Nama experience lekhulume lapha ya. Lesivumile bekazovuma nathi ya. Uzobena ukhuluma sakhe story. Wena wasonza ngama-threats baba ku abusive wena. No. Wena. Shaka monga yenze njalo semba. Wena ntana yankenya ntana le Lebe sikhuza ka 1000. Ngisho intombazana. Mina. Ntana. Besikhuza wena. Nangazi ngishaya intombazana. Guy 100,000. Ngeke ngashaya icherry beyingipulisha ngisaseyintwana. Ngazilwela ngashaya. Phela. Leo vele man. That's the only chick. Bekumele because uyakushaya. Shisa bakazi banifebela bafuna. And then uyamshaya. Wena ushaya impala. Yo. Zoboshwa. Dala thina sikhuluma kulama video uthi once yenzeka into kanje phuma. Yeah. Yeka uyothola omunye umuntu Ngitsheleni. Yikho leyo nto. Mawuyicherry bakushana empama ye police station mfana. Yeah, ephela. anoma uyi out Bophisa leyo nje. ayindaba Ama uyi out mfana angazi mabakushana empama mfethu angazi mfethu. Awusi out yini ngawe. Yini ngawe. Bakushana empama. Yini ngawe. wadi out usihlelele library ngazi bodybuilder ye cherry ngathi yazincanyela washana masenilo Ntana nyoshana. Wena uyatholela ne-bodybuilder Bodybuilder ubona ukamatu MPKT lapha nawe manhleli lapha kamnandi yabo exercise ngawe Uyahlanya sana. ayekushane body into njani ngishane body Ngeke. ngoba ezimasi Cherry bodybuilder Maskini iqinile leya isibala. mawuyishaya ithi pa ithi ko. Still. Charity video wesbank yazi ukuthi ushakana. Charity video wesbank hayi cha. Hayi stand sokhala cha wayishaka nje. Nje kanje. Wawuthi pa. Yangitho fake incinde so nje. basically mele bayenze namanje angabi Angajimi Ntombazane. basquat kuphela into kumele bayenze Mara at least this sayishiye ma okusalayo. Ntombazane bafitha kumelanga ngijime nje. Bafana mina bathi. Umela ungi. Wena nje manje ujime isiflex stomach yakho nje phela. Yeah, ibina ya 4 pack nyana. Nali ya 4 pack nyana ya. Ngadluli 4 pack, mase bay 8 pack ude. Ntombazane izaleni ngelela mina I know, vele manje 8 pack. 8 pack. Abela usebezokushaya na yabona ukuthi hayi. Sokushayela yona le pack yakho. Shayela lo. Awuzani makaningayisho kanje Namara bangajimi. Ngiyafitha. baba keep faith Nalama chita jimayo lawa ngicanga ukuthi asazi. bafethu. Lento ukuthi Sokuthi asimtsheli. lento ukuthi igora zinamaduza kancane it's a steroid type Mngana of shit. iskora sonye and kube bebarai kube bebagrade ukebela kodwa lento mngana mfuthi uthi mina ungibonisa angifuni ukukhomenta thina sibona angizange ngathi ngiyayibona into kamngani wami angiyibheki nokuyibheka thina sithi siyakhona uyambona makakhuzela la Maka suspicious lento le ama bodybuilder. mara mfethu wena uke wabona mfethu bodybuilder kubonakala dick print exactly like Anye. imasele phela lawa yingcoka lamanda la. yeah speed or thatha amaduzo uzoyisakala Ngizangathi le strength se 45 sizawala yiyo obviously. sisuka so Then 45 isa. Lonke lamanda lokuphakama azayikata kuphakama isifuba. So ponela isifuba. Eko krena. ngithulile mina ezekuzana lezi uthi mebakhupha abantu
Bese basuka after school. After school is after school. Let's be nama security. Sorry, podcast. sorry to After school is after school. Mina mfetha nesabi ikora. Yeah. It's not about Nithi ngibeke neringini nescore si. Yeah. Asokubeka. Yeah, nislan. So kahle mawufuna ukulwa mara singabe ngeyinqindi ngiyacela khona ama glove. Oh niyabasaba na. Sinayo thina sinama glove manifuna nje. Ithi funa iscore le. Ufuna ukubona le outhilwa. Lethani score. Yeah, lethani score. Angithi njalo nithi i-host ngifuna i-host. Lethani score. I-host ifuna score. Ifuna score. Hayi nina ne week. Week no. Yeah, ufuna ukungibizela. Hayi. I know we were fair too. Thank you for watching. This is Senzakosani TV. First episode of the Senzakosani podcast. This is Midnight Crisis. Podcast. Obvious. William Tiger. Lungza man. Mind of Amera. Lungza the Know the hoe. Know the mafia. Know the hoe. So mbona next time I fair too. And we are. Yeah. Salama ponze kusamele ngwafani. Ningagive up. Mama Cheko ifunayo uyilande uzoyithola. Hey khohlwa icheko ifuna paper. Khohlwa Danko Snow.